size sibe nesiyeti. Jesu wethu utholakala namuhla noma nyalo. Haleluya. Noma ngabe unemithwalo lenjani, umendo bazalwane awutholakali ngemphanze, awutholakali ngesiwasho nange-oyili. Umshado utholakala kuJesu. Uma mina mshado ngibawuphela kuJesu, utanginika ngikhethele ngisho babe lomuhle lolunge ngathi yimvu. Kodwa wena uma utawuya kubososobala utawuthola phimela lekatakukhisa umbhitho ngaletikhathi lapha ensimini, ngoba kusiko kwakaJesu kwetimphanze. Haleluya. Wangitshela uNkulunkulu ngikhokhele enkulu inhlanga, wathi noma ungafuni nalendlu yabogogo wakho, funa ukukutshela ukuthi uyayati into entsaba lebathi ngijambila. Ngathi ngiyayati wena muntu. Wathi kuphi? Ngathi na uya ebhadini ufika kuyo undlule kuyo, noma uya kuphi undlula kuyo lojambila. Ngikhuluma nga-12 wasebusuku, libalele ngeva selihleka livi letulu, ahleka uNkulunkulu, angihleka bulima uthi ngithi ngihlakaniphile kanti angathi lutho. Ahleka athi khekhe kathi mina ngivale livi lihleka lesisu sami siyadasa, ngibathe ngiyasibamba siyatamatama. Wathi lalela, lizulu linye ngilelami, wena nabangani bakho niyawuthandaza uthi likajambila nemnikelo wenu kimi usinengiso awungibusisi, ngoba abantwana bami ngifuna bonke baphenduke bangikhonde. Niyabalibatisa bangani bami bethi inyanga noma bangangifuna ngesibhamu ya, kodwa ngibiyele mina, ngibiyelwe indvodza. Le indvodza angiyati ukuthi ngayibala njani, ngiyibita ukuthi kutani ikakaramba befuna lapho sathane avale khona, angibambe ngesandla, ungibone sengidlubulunzeka ngihamba ngisho ukuthi umuhle Jesu ngesikhathi tonke. Ngingasuka kuJesu ngiyikuphi? Ngisho kudla ngiphiwa nguJesu, ngisho imali ngiphiwa nguJesu, ngisho igesi angiphanyisi ngegesi lemgugu, ngoba wangitshela Jesu wathi lophendukako kwamaqiniso akayifuni indlu emgugu. Haleluya. Ngoba uma wena lo mgugu utawulanza sifo lemadlizeni akufake, uma thi imizamo yakho kungede kwabonakala lutho, ngoba khona nakho lokushaya emanzi. Haleluya. Lo isikolo fana nashifu labantu ababili siyababela, noma ungakhokha kweshumi ke esontweni ukukhokha konke indzaba fanele kweshumi kokuqala ngoJanuwari sikukhokhe kumntwana inkosi, singakukhokhi sesifelwe. Labanye balanza ti-springbok kubangani ngoba leti tabo tagcina kudzala akusenti lutho naku kufa, bese siyakhona kukhokha kweshumi na isikomu singamkhweneti, asimniki indibilishi yakhe. Haleluya. Naloko bazalwane sokusukile lento, ngoba emaphaphu abhidlika sotiyavela letintfo sawusanti ikhulume, kungcono ngibeke phasi. Haleluya.